Ngisukuma nokukhetha inkosi yasebuhleni bakaNazaretha. Bantwana bakaNkulunkulu omi phambi kwenu, umkhokheli ozalwa kwaNtshingila wasendela kwaVilakazi. Ngihlala endaweni yaseFallcrust, ithempeli engikulo kusebambanani, umshumayeli umbatha. Umvangeli wethu, umvangeli uNdlangamandla. Umfundisi wethu, umfundisi uMavuso. Ikhaya lethu usekwandeni. Amen bancele. Bantwana bakaNkulunkulu, ngibonga ithuba baba. Noma kunzima ukube kuyakhonakala ukubaleka ngabe umuntu kabaleka abuye sekudlulile. Amen. Bengicela ngisihlabelelo lapha kuzoba nje ivesi amabili, isihlabelelo 221. Yeza Nkosi mina ngedwa bantwana baNkulunkulu, ngibingelela sihlale esikhulu sasezulwini. Ngibingelele ingilosi la ekhaya uSandanezo. Ngibingelele umshumayeli wenkosi. Ngibingelele obaba, amakhosazane nomama ngokunjalo egameni lenkosi yethu uNyazi lwezulu. Amen. Bantwana baNkulunkulu, sithi sihlabelelo ngiyathanda ukukulandela kusemakhosi. Sithi abafowethu nodadewethu nomama bavuma ukuba ngokulandela. Ubaba uNyazi lwezulu, bantwana baNkulunkulu, ke wakhuluma ebuhleni, wakhuluma ngabangani. Wathi mangabe usesenabangani kule nkonzo, cha, awukakahambi ngohamba ngendlela okufanele uhambe ngayo. Uthi uNkulunkulu ke asihlukaneni nabangani.
uthi uNkulunkulu bantwana baNkulunkulu asithandanani sisodwa makube singaboni ngeselinye sihlale phansi sibonisane. Uthi uNkulunkulu ke njengoba sikhona singamaNazaretha uthi ngibashumayezile ngibabashumayeli njengoba usho ukuthi abafudumali. Uthi uNkulunkulu ngibashumayezile sekukini maNazaretha ukuthi nibahlangabeze. Uthi ukubahlangabeza kwenu ubahlangabeza ngezandla ezimhlophe ngoba uNkulunkulu useqedile ukubashumayeza. Uthi uNkulunkulu umhlaba lo wonke uza kuyimbatha ingubo emhlophe. Uthi ngiyamangala abantwana bakaNkulunkulu uthi ngoba angikhiphi nama-food parcel ukuthi nizila. Uthi angaze ngqongqothe emzini womuntu ngithi woze ebuhleni kodwa nje nayigibelelela. Uthi abanye bathengise nezimbuzi ngoba befuna ukuza lapha kimi. Uthi kodwa abantu abakakuboni konke lokho enikwenzayo eMaNazaretha. Wasikhuza ke uNkulunkulu wathi singalwi nabaphikisana nathi. Mawuqala nje ukukhuluma ngobuNazaretha uthi singabalwisi ngoba yena uNkulunkulu ukhona. Amen bantwana beNkosi. Bantwana bakaNkulunkulu besesifungweni sethu sika-14. Kunencwadi evuliwe lapha nesifungweni sika-14 incwadi kaMateyu 25. Lapho sifanekisa khona ngointombi ezili-10. Bantwana baNkulunkulu nje bathe siku-14 akekho noyedwa kulo mfanekiso weintombi ezili-10. Bathi khona ihlakaniphile neziziwula. Kodwa akekho noyedwa unkosikazi othe mina njengoba ngisukuma nje mkhokheli bakhokheli ngifisa ukuthi ngibe yisiwula. Sonke sithe sifisa ukuba sibe intombi ezihlakaniphile. Sonke safisa ukuthi uNkulunkulu mayefika umyeni nxashana efika simhlangabeze nezibani zethu zigcwele amafutha. Kodwa singabi nezibani ezingenamafutha abantwana baNkulunkulu. Siyacela ukuthi uNkulunkulu Nkosi yethu Nyazi lwezulu uzosikhumbulela emndeni yethu elelethune lomhlabathi eyahamba ingakubonanga lobuNazaretha. Enye namanje baba noma sesithi siyayikhuluma ngayo siyayitshela kodwa babisaphikisa. Siyacela ukuthi uNkulunkulu azasikhumulele leyo mndeni yethu. Bantwana baNkulunkulu emfundisweni ka-14 sifundisa ukwakha imizi ukuthi le mizi sihleli kuyo iyakhiwa kanjani. Safundiswa nangendlela yokugqoka ukuthi sigqoka kanjani. Kodwa inkinga enkulu bantwana baNkulunkulu ifika ibe lana kithi kobaba. Fika umkhokheli akhuluma umkhokheli ethi inkosikazi. Inkosikazi ayipendi inzipho la ekhaya. Inkosikazi la ekhaya ayifaki inkobe. Inkosikazi la ekhaya igqoka ibhluku. Kodwa uthi uyabona uze ubaba othile sebuye sethi wemkhokheli nifundisa ini kanti lapha 25. Simangale ukuthi esothina ngoba phela inkosikazi iphume kwakho. Iphume lapha enihlala khona wayibona ukuthi igqoke kanje. Thina siyakhuluma kodwa nawe baba nawe silekelele phela ukuthi cha la inzipho ayifuneki inkobe ayifuneki i-lipstick ayifuneki i-cutex ayifuneki ngoba thina siyakhuluma abantwana baNkulunkulu. Kodwa mama usehambile usesebaleni la kwakho la kwenu angeke siyongena khona sibe sithi inkosikazi wenzani mawenza kanje. Okusalayo sayisithi nje thina sesikhulumile. Ngelinye lamalanga esifungweni sethu sika-14 omunye unkosikazi uyahamba emhlabeni. Maye sehambile uyabuya usebuya kumkhokheli umkhokheli uMadonsela wayehlala le oPhongolo akasekho manje usandlula emhlabeni nobaba wakhe bekumshumayeli uMadonsela. Iyabuya le nkosikazi mayifika ngesibonakaliso ethi mkhokheli ngixoshiwe emazulwini. Kuthiwa mkhokheli wena awukaze waze wanginika isibusiso. Ngicela mkhokheli ungiphe isibusiso sebhuku lami lika-14. Athi umkhokheli kanti wena ubungezingani ku-14. Ithi inkosikazi mkhokheli ngizocela isibusiso. Okunye mkhokheli zobuye sikukhuluma. Bantwana bakaNkulunkulu athi umkhokheli suka phambi kwami ngijahile mina. Uyabona ukuthi umshumayeli lapha useyamemeza usememeza inkonzo yeSabatha. Ithi inkosikazi mkhokheli nami ezulwini ngishiye sekuzomenyezwa. Kodwa ngoba nakho ngibonakele uza la ngase ngiyakhishwa ke nami kuthiwa ngizeke ngizocela isibusiso sebhuku lami lika-14. Bese ebuza umkhokheli Madonsela ethi unkosikazi ungoba bani wena? Bese ethi inkosikazi mina ngoba Khumalo ngendele kwaMdluli. Oh usuze kimi ngoba nakho wazi ukuthi mina ngumakhumalo. Ithi inkosikazi cha mkhokheli ngiyacela mkhokheli ngicela isibusiso sebhuku lami. Athi umkhokheli suka lapha phambi kwami inkosikazi emvini. Hayi umkhokheli agcine sethi inkosi ikubusise ijabule inkosikazi. Ithi mkhokheli asiphuthume sesiledi nami lezulwini seyamenyezwa inkonzo. Kubalekile bantwana baNkulunkulu ukuhamba isifungo sika-14. Kubalekile bantwana bethu makhosazana ukuhamba isifungo senu sika-25 ngoba lapho kunengelosi uNkulunkulu asuke ayithumelelile ukuthi ifike izothatha isibusiso.
mangabe ungawuhamba u14 asazi ngempela nkosikazi ukuthi uthembeni. Ngelinye lamalanga abantwana baNkulunkulu sengizohlala phansi. Uhamba inkosikazi emhlabeni, yendlula emhlabeni inhlonipho okuthiwa siyithule kini singamakhosikazi. Iyandlula inkosikazi emhlabeni. Ingakandluli inkosikazi emhlabeni bekuthi makube kubizwa umndeni kunomsebenzi emndenini, inkosikazi beyiyona ekhuluma kakhulu. Inkosikazi izovala ubaba wakhe ithi thula baba kabani, akukhuluma ubaba kabani. Awindoda iphuma isijabhile njalo makunomhlangano emndenini. Inkosikazi yayo nje izovela ithi thula, akathula ubaba kabani angakhulumi, kodwa napo obaba babani bakhuluma. Kanti leyo nto amakhosikazi yafika yaba isinengiso emndenini. Wacasuka umndeni makhosikazi olele phansi kothuli lomhlabathi ukuthi awu uma sibanibani umntana wethu akambone ukuthi uyini, noma sehlangene nemndeni akamkwazi ukuhlonipha umntana wethu, ngoba yonke into oyenzayo nkosikazi uzenzela wena. Yonke into oyenzayo phansi kwethunzi lelanga kodwa usuke uzenzela wena. Safika isikhathi makhosikazi yahamba inkosikazi emhlabeni, yahamba abantwana bakaNkulunkulu uthi umkhokheli wayekade ezosiyala esitshela uthi yathi mayifika emoshali inkosikazi le yafika bayifaka nje o-anti bekhaya iyinkosikazi eyinhle. Mabeyikhipha basemoshali sekufika ilanga lokuthi iyobekwa, bayithathe bafike bayibeke ekhaya. Ithi mayibeke ekhaya bese bakhona u-anti othi-ke hawu anisamvuli kodwa masibanibani bakithi ake shaywe nje umoya phela usefikile manje endlini yakhe emzini wakhe mvuleni nje kancane. Kubizwe-ke obaba-ke ukuthi hayi besicela nje nisivulele yena, hayi bamvule. Mabethi bayambuka abantwana bakaNkulunkulu bathola sekugcwele intshebe ebusweni bakhe. Bethi hawu leli khehla ngoba kusiyo masibanibani lona, hawu abasemoshali kusho ukuthi benze iphutha basilethela omunye nje omkhulu esingamazi. Ayibizwe imoshali bantwana bakaNkulunkulu, kuthiwa yabizwa imoshali lapho wajikiswa umama lo wabuyiselwa khona emoshali. Bathe basemoshali kodwa ngoba sikhiphe yena, phela yena belele kule draw leli siyazi ukuthi sikhiphe yena. Bajike unkosikazi labuye, maye efike emoshali afike nje abemuhle abeunkosikazi, abuye futhi abuyele ekhaya kwakhe. Mabefike ekhaya kwakhe afike futhi ashintshe. Bese bakhona o-anti abathi bapho baba bekhaya ke kuphunyweni ke kuyokuziwa ukuthi ngabe yini lena esivelelayo, ngoba phela emoshali nathi simthathe simbona ukuthi lo ungasibanibani, kodwa manje yini lena esimshintsha mayisefika la ekhaya. Bahambe abantwana bakaNkulunkulu bayokuzwa ngendlela bezwa ngayo. Mabefika lapha kuthiwa kucasuke inhlabathi, abalelo othulini lomhlabathi bacasukile bathi uma sibanibani bekade engakwazi ukuhlonipha umyeni wakhe, bekuwuye bekhuluma ngaphezulu indoda noma ithi yakhuluma kodwa ekugcineni begcina yena uma sibanibani. Noma kuwumhlangano kwenziwe bese beyakhumbula bomndeni ukuthi impela bekuthi noma kuyimhlangano ubhuti bengakhona ukukhuluma ngoba unkosikazi wakhe bekade emvini. Kathiwa abadala abantwana bakaNkulunkulu abenze ngesimabomu base bemfaka intshebo bakhombisa ukuthi kusho ukuthi uyena oyindoda la ekhaya. Asihlonipheni bantwana bakaNkulunkulu imizi esihlala kuyo. Omama bayaliwe ngendlela yokugqoka ukuthi sigqoka kanjani singamakhosikazi amaNazaretha, nokuthi sibaphatha kanjani abantu basemzini, ngokuthi sibabahle kanjani kubayeni bethu. Omunye uze wathi-ke abayeni bethu asibagezeni, uthenge nje izinto zako-Avon lezi ezinuka kamnandi umgeze nje ubaba wakwakho. Sayalwa abantwana bakaNkulunkulu kokuthi ubaba uyamthengela iroli, onobaba bayahamba ekuseni baye emsebenzini thina siyashesha bese sikhathi ukushayisa emsebenzini, ungene nje esitolo uthenga iroli uthenga ama-perfume anuka kamnandi. Ungalokho wezwa ubumnandi be-perfume omunye ubaba ondlulayo kodwa wena ekhaya ubungakwazi ukushanyela. Bathi ukushanyela uqala ushanyele ekhaya kuqala kuyima uzoshanyela ibala lakwamakhelwane. Siyabonga abantwana bakaNkulunkulu, sibonga umusa esephuwe ezulwini kuyisabatha namhlanje. Esicabanga ukuthi lemndeni yethu iyajabula ngathi. Ngiyaye ngithi bantwana bakaNkulunkulu ngiyayibonga isankwazi noma ikhehle sangikhethayo ukuthi ngizobamela ngibe iNazaretha. Ngiyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Inkosi ibusise izwi layo, inkosi ibusise nilizwile. Amen. Tabani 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 bufikile uNazaretha. Tabani Tabani
Ngiyanibingelela abantwana benkosi. Ngibingelela ubaba uMshumayeli. Ngibingelela abantwana baseNdlonkulu. Ngibingelela insizwa ka-23. Ngibingelela amakhosazane. Ngibingelela uma umkhokheli. Ngibingelela uNdlonkulu. Ngibingelela amakhosikazi ka-14. Amen. Lo khuni le ndaba yokuguqa phambi kwabantu. Kodwa-ke ngoba seshilo baba uthi ena kwesigoqa ngalolo suku esabatha, ngiyabonga abantwana benkosi. uNkulunkulu engihlelile ngisuka eThekwini ngiza lapha. Ngiyacela Nkosi amakhosi ngena phakathi kwalo muzi kuba intando yakho ngabe intando yami. Bantwana benkosi siphuma kuJulayi noma bengemuhle kahle kuJulayi ngihlushwa isifuba abantwana benkosi. Namanje abantwana bathene awumama awungane enkonzweni yasemini ngathi hayi mina ngisuke ngalizwe isabatha mangizongena inkonzo yasemini. Kodwa uJulayi angivangeze ngikwazi ukuya ngoba bengingavumi. Kodwa ngiyabonga abantwana benkosi ngoba sengifikile phakathi komuzi wasesanda nezwe. Bantwana benkosi bese sesifungweni sika 14 bakhulumile omama bethu abakhokheli kakhulu besiyala ngoba ngomthetho kwakufanele u14 uthi mawukhetha inkosi unkosikazi uye kanye uyalo sibe kuzabanye ngemuva. Kodwa sihlale sivuselela ngazo zonke izinyanga ngoba sabantu abangezwa. Siyacela abantwana benkosi njengoba siphakathi kwalo muzi wasesanda nezwe. Ngibonga kakhulu nje ukuthi mangifika kulo muzi njalo ngifika abantu bebaningi. Angaze ngifika abantu benciphile. Ngiyabonga kuNkulunkulu kaShembe ukuthi lo muzi wathi umuzi wasesanda nezwe uhlale unjalo. Bo baba zisinethile baba. Zisinethile omama yimi bengikhuluma ngithi enebo mama ave kukuhle ukuphatha kahle umnyeni wakho. Ngelinye ilanga umgeze nje insila nje emhlane ngoba phela akakwazi ukukhuhluza umhlane. Kufanele akhuhluzwe wena, ngeke akhuhluzwe ingane yakho, uzokhuhluzwa wena emhlane. Kufanele umkhuhluze nje ngelilanga umnyeni wakho uthi baba uze ngikhuhluza umhlane. Ngitshela omama kumnandi baNazaretha ukuba yiNazaretha ngoba njalo siyavuselela siyafundiseka ukuthi fanele senze njani emzini esihlala kuyo. No uShembe anasipha yona. Ave kukuhle unkosikazi uthi noma unyathela noma zikuvukele izinto ngoba ziyavuka izinto emzini kodwa ungashintshi ukuba unkosikazi. Noma umuntu ehlangana nawe eThekwini noma ehlangana nawe la eGoli athola ukuthi hayi uNdlonkulu lona uyiNazaretha. Angathi mase ngibona la eGoli angithola ukuthi nesengifaka izinto lezami nithi ama wave ngazini angizazi angaze ngifake. Athola kodwa ukuthi uNdlonkulu nje useUNdlonkulu akashintshile. Ngoba ave kuhlungu ukuthi uyambona unkosikazi weNazaretha asifakile isidwaba yeso hlobo. Kodwa ngesabathu sefaka isidwaba. Isidwaba sikhupha ngisho singaze sibe isiqeshana emzimbeni kodwa isidwaba sihlale sisisinqeni. Amen. Uthola ukuthi unkosikazi weNazaretha usefaka inkophe enganganani kumuthi. Nezipho enganganani itshe kababa. Awazi manje ukuthi lokhu kufakeleni. Kodwa lapho sokuthiwa inoma abakhuluma ngeke umazi akhulume ngoba uwe baba ovumela yonke leyo nto. Nani futhi bo mama nani bo makhoti mosuhlezi nomnyeni wakho afune kulokhu ucofa ifoni mase fikile umnyeni wakho iba lesikhathi somnyeni wakho. Amen. Ube lesikhathi somnyeni okunako nina yazi uthando niyalazi uthando. Ube lesikhathi sokuthanda umnyeni wakho ukuyeka ifoni ikhala ifoni ubona ukuthi ubani uyibamba. Hayi futhi makhala ifoni uphumele eminyango uphumelela eminyango. Kanti ukhuluma nobani eminyango ngoba bamba ifoni ukhulume thatha ifoni uyibeke phansi unaka umnyeni wakho. Futhi umnyeni wakho angaze ahlale i-hour engaliphuzile itiye engamayile. Umnyeni wakho uyazi ukuthi ngo5 iyafika fanele amaze etiye noma amasokugeza suwalungisile. Uyaqeda ugeza mangabe uqeda ugeza uhlala phansi uhlala eduze kwakhe uyambuka ehlafuno ubuka intshebe yakhe
inyakaza. Uyayibuka nje umyeni wakho uyibuke ilokhu inyakaza uhleke wedwa. Ufuna ucathi izobuka ubani? Abathi noma umyeni wakho kukhona akwenzayo ngoba phela badaliwe ukuthi bakwenze kodwa akazi ukuthi umngani kodwa unesikhathi sami. Ngoba ngesinye isikhathi ubona ene ubaba omunye esejomba impatho ekhaya engekho. Impatho ekhaya engekho. Kufuneka baze bathi abantu uma sibanibane uhamdlisa usibanibani kanti cha kumdlisanga ukuthi mase efikile nje unesikhathi sakhe. Kwenjahane ngizongala mina ingane. Kwenjahane nje endlini ngazi ukuthi njahanelani. Phuma ekitchen uyedana nijahane nje endlini. Kube mnandi nje endlini. Nezingane sizothi enjoy ngoba noma bayajahana. Nani bo baba? Lezi ngane ezihlezi la emva kwami ngathi ingane isishada inyanga ezintathu uyayibona ingane siyakhala. Siyabuya iza kumina Ndlunkulu. Manje na mama akuhle lokho baba. Akumnandi. Ingane siyakhala inenyanga ezintathu. Uyazi uma khona ufana zabe nenyanga umnyaka e10 nje ezinzile umbona uthe imanzi leni. Hayi ingane isafaka inathu ngehlaza sineqhoma ngathi ezenkankani. Afanele kumakhoda abe neqhoma nje. Ngingaka nje mina yazi uma ngasuza iminyaka yami. Ngingaka nje mina ngeke ngizeni ngibe neqhoma ngathi ezenkankani. Ngikhulile mina manje. Kodwa ngeke uzubona ukuthi ngikhulile uma ngasuza iminyaka yami yazi ungajapha. Umakhoda ifanele umakhoda nje ubone umakhodi lo. Ngisho ngene ethempeleni ngisho uhlangana nedrobheni ubone bo baba nako amakhosikazi. Nina ke amakhosikazi unkosikazi umnikeza uthando. Omunye umakhodo usubona nje esenezinto angazenzi kahle yini enenza lokho. Usubona umakhodo usubona omunye umakhodo omunye umuntu ukuthi muhle. Ungabona kanjani umakhodo omunye umuntu ukuthi muhle? Ngoba kufanele ubone wakho ulungiso wakho ngaso sonke isikhathi. Mangisoba uJuly nje una amasetha ubala amasetha uthi mkami kodwa ungethengele leli hiya nje phela sefaka lamahiya amahle manje akusona isikhathi saqala sefaka lamahiya amahle manje ongathi amabheluni. Ngoba phela ubona abanye naba efa amabheluni ungabona umakhodo wakhe efa hiya la ezansi ipliti la khona libheke ezansi elinye libheke phezulu. Hayi Funeka umlungise bo baba omakhodi beni. Nani bo makhodi bahlonipheni obaba. Hey. Mina umntwana athi Ndlunkulu hayi uzogqoka into ethize namhlanje. Siyegoli. Uzogqoka into ethize awuyigqoka mfana. Hayi. Athi awufake lesuku we mina ke bengise ngikheqe. Ngihamba nomntwana yisizwe uthi ngihamba nomnyeni wami hawu uhamba uhudule inyawo hayi ibo makhodi nje ohlaniphile othandayo futhi ubuso wakhe bo makhodi uma upheka futhi ekhaya kusekhona ubabezala ngakhohlwa ubabezala benoma mesala uthi ngoba usuhlezi la igoli usukhohle uthi khona umani ubaba fanele uma ula igoli ucabanga ukuthi uma ikhawuhleni. Umuntu oqala ngisho upheka emzini umuntu oqala ngisho athi umkhonyana wakho ufike sisebedlile uma nobaba kodwa mawungoqozela lokho mgoqozela kona qala ngobaba noma okuncanyanyana nje okababa okama ufike uguqe unikeze bona qala ukukhathi umnikeze umyeni wakho. Mina bengithi mangisuka la eGoli umntwana ngiyehla uNdlunkulu usekhaya intuzo bengiqala ekhaya kwethu ngigcine ekhaya emzini womntwana ngiqale ngehle uma ngifike Ndlunkulu sengifikile baba athi sofikile Ndlunkulu bese ngikukhumbula ngithi hawu ndabu wena nje uthi angikhuphule eGoli umntwana ngiphethe inyama engizofela lapho ngigqishe efrijini sebe ngihlala phansi ngithi Ndlunkulu bese ngivule isikhwameni sengikhipha amaphepha ngithi Ndlunkulu cela ubambelana ndaba athi hawu Ndlunkulu nginayo imali kade ngiyohola
nemali yomntwana ingene cha nandaba lene yomntwana le abe phela inyanga zo9 zakho ndaba lezi inyanga zo9 ngeke phela ngakunikeza indaba fanele meyiholela umntwana kube khona engikunikeza kona wena uyithathela ukuthi ufanele ukhule la ekhaya uyithathela isibusiso kubazali bakho kuhlunga bukhala kokomzali ethi hawu ingane yami bakithi engayikhulisa kanzi manje sikhamba ubabwayo ave kunzima lokho siyacela abantwana benkosi noma ngezokhuluma kakhulu ngoba umoya wami ubuye unqamuka kodwa makuthiwa ngihlabelele hayi ngihlabelele Thixo Nkosi yamakhosi akhosi izona-ke indaba kade ikhulunywa omama lapha besiyala bethi ene kukhona umngane vese bukhona umngane niba bangane hayi lo mngane sebukhona manjena agcina umkakho ungamnaki usunomngane wakho umfana nawe makhodi usunomngane wakho intombazane onkosikazi omunye osumthanda ngaphezulu kwakho kwendoda yakho akubona umngane vese bukhona umngabudaliwe futhi bukhona umuntu babangane kodwa nike labangane laba asebezwana kakhulu esebevakashelana usuziyolala kamngane wakho unkosikazi nawe ndoda sekhona indoda ezofika la ekhaya umkakho umshiye ekamereni ene hayi kwenziwa yini lokho nikwenzelani izona indaba kade sikhulunywa lapha indaba yabangane ayifuneki indaba yabangane nomngane vesuka luba nami ngabe umngane wami umngane nje ukuthi siyaxoxa kodwa awuthi ngizoze ngimvakashele cha ngivakashelelani manje awahlalele kuhlale khona nami ngihlale la ngihlela khona hawu senzovakashela nazo hayi bokusebenza hayi maNazaretha ngeke yeke ndoda bantwana benkosi ngiyaxolisa ukukhuluma kakhulu ngathi ngifaka ibhetri leli PM10 leli lalilide ngathi ngifake lona mina ngaze kushonila ngikhuluma inkosi kusiseniso Enigo kwehlulwa imithetho osiyababona engenabani
ngikhetha inkosi enkulu yasebuhleni. Ngiyabingelela abagcotshwa bonke, abashumayeli, abakhokheli nebandla lonke likamenzi wezulu nomhlaba. Siyabonga ithuba esiliphiwayo bobaba. Siyabonga futhi nenhlanhla uNkulunkulu asipha yona, inhlanhla yokuthi sibe phambi kwaleli thempeli. Mina njengami emzini engaganela kuwona angizange ngimfice umama, angizange futhi ngimfice ubaba. Ngafika nje sebengasekho. Kodwa inhlanhla engaba nayo ukuthi ngithi mangishada ngibe phakathi kwaleli thempeli lapho iziyalo engizithola khona imihla nemihla. Kuye kuthi noma inhliziyo ubone ukuthi ngoba bangcwele isifungo ngasilula, isifungo sinzima. Kuthi mangabe kulelo viki masizoba siba khona uyayifuna into engakuhlalisa, usifuna isizathu esingakuhlalisa, kodwa bese uyakhumbula ukuthi isizathu asikho. Angihambe ngiyohlanganyela nabangcwele, angihambe ngiyoyizwa lenkonzo. Into enkulu kakhulu esinayo, inkonzo ka14 bangcwele iyasikhulisa, iyasiphilisa, ibonga inkosi. Uma usuke ungekho kuba khona lokho ukuthi mhlambe bengizolapheka emoyeni, mhlambe okuthile nokuthile uyabalisa, uba nayo leyo mbaliso. Angazi ke kulabo kubona abangasiboni isizathu sokuza ku14, kodwa engingakusho mina njengami ukuthi u14 wangikhulisa, nanamuhla futhi usangikhulisa. Siyababonga bomama abaphambi kwethu, amen. Bangcwele abahle, kanjalo nesabatha singeke sishiye nayo ngaphandle, nalo liyakhulisa, liyaphilisa futhi. Ayibonga inkosi. Kuye kuthi noma kubanda njenganamuhla nje kuye kwaba nzima ukuvuka, kodwa ngase ngiyakhumbula ukuthi inhlalosuthi yakasibike yake yasho yathi uma sizelana asizizele, singabameli. Ukhona abasithumile abathe sizobamela phambi kwale ndaba. Ngacabanga ngakhumbula futhi ukuthi nala ngikhona akunababa akunamama, kanti nobaba wami angihlalanga naye isikhathi eside, mhlambe nawe uyafuna ukuthi ngizommela phambi kwale ndaba, amen. Siyalibonga ke ithuba bangcwele, kungelula nje uguqa phambi kwabantu abayingcwele ngoba nina noshembu uqobo, nina niphelele. Kodwa siyacela ukuthi uNkulunkulu asenze ukuthi sihlale ezwini lakhe, sihlale siphelele, sihlale futhi nje nasebuqotini nasebumameni, sihlale siphelele noma izivunguvungu zikhona, izilingo zikhona. Kodwa siyabonga ukuthi laba abasiphetheyo bayasitshela ukuthi kubanjwa noma kushisa lana uyaqhubeka, uqhubeke nobukhosikazi, akusekho ukubuyela emumva. Bayasho futhi ukuthi akubekusaganwa-ke kabili lana, ngenile igiya lakhona liya phambili kuphela, igiya lakhona aliye emumva. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngothando asipha lona bangcwele. Singicela nami ukudlula endabeni eyake yenzeka ekhaya lakithi, ngoba abaNazaretha uma sila asize lokuhle kuphela, nezilingo zikhona, futhi uma singamakholwa asikhole lokuhle kuphela. Kukhona nje okuke kufike khona ukholwa unjalo, bese kubiza ukuthi wazi ukuthi uyamazini omkhonzayo. Bangcwele abahle, ekhaya kithi kwake kwasuka isivunguvungu nje esake saba khona. Into ebuhlungu-ke njengoba sikholwa sinje, uma seqhamuke into eqhamukayo ushembe simcabanga kamuva, kodwa sihlala sikhona mihla namalanga, kodwa akwenzeki ukuthi ushembe umcabange eqala. Kwabona bona odade esikhona nabo kule nkonzo, umuntu uye ekweluleke ngesinye isaluleko engasakweluleki ngalesi saluleko esisazi Yesu ushembe. Bangcwele ushembe uphelele, ushembe uyikho konke. Uke wasikhumbuza ekuthuthukeni wathi singadlali ngezinto zakhe, amafutha nani izinto asipha zona ngoba ziwukuphila, ziyasiphilisa. Isivivinyo ke esafika ekhaya lakithi kwagula abafowethu abangilamayo eminyakeni yako 2016 2017. Kwagula oyedwa kahle. Wathi mayegula wagula ikugula kwakhona kwayinto nje eserious, kwakubonwa ngokuza. Wawuthi noma uthi uthola ikholi uvalo lukushaye ngoba wawungazi ukuthi kwenzakalani.
kwase kuthi kuzo lezo zinsuku kanti kuzohamba omdala kunaye owayekade engaguli owayekade eyiphilela nje wahamba eze la eGoli evakashile engenankinga njengenalutho kwathi umuntu okwakuyena okwakungathi uyasabisa wangahamba yena esahambile enjalo ke bangcwele wabekwa ke njengoba kufanele wonke umuntu mayese esedlulile kulomhlaba bekwe wathi mayeqeda ukubekwa wagula kakhulu nalo omunye bangena ke amakholwa wona la athi azu uNkulunkulu afika kumama athi sukuma nkosikazi abantwana bakho bazohamba kusho abantu abagqoka ingubo emhlophe kusho futhi abantu abadala nje impela abapheleleyo kuleli bandla futhi asebehambe noNkulunkulu izinsuku ezinde kakhulu sisebafishane thina nangempela ke umama naye waqala wazindazindela Nkosi yami ukuthi kwenzakalani waqale naye wangathi unalo lelo thenjanyana kuthema kulokhu kuqhubeka isikhathi ebona ngempela ukuthi ukufa kuyamudla lo sesibhedlela kumudla ngendlela yokuthi namanesi nodokotela abasiphi ithemba alikho nje ithemba abasinikeza lona wagcina ke naye umama sengenile ekutheni ahambe ke ayobuza aye kulaba abamanga abanikeza nayo okuthile esekhohliwe ukuthi thina sinoNkulunkulu ophelele ngenxa yesivivinyo sasikhona ngaleso sikhathi wamnika ke abamnikeza khona ngangingekho ngangilana bathi mabefika ekhaya mabefika esibhedlela wafika ubhuti wami wangayivuma leyo nto ngoba kubalekile ukuthi noma ngabe eNazaretha uyabona ukuthi ususokhukhini lokufa kodwa ithemba lakhe libe kushembe ngoba egcineni kwakhona nguyena osidalile uyena futhi oyosithatha ngesikhathi esikobe sekuthanda yena ngaso ubhuti wami wanqaba ke makushiwa wanqaba zangayenze leyo nto ababesibazama ukumnikeza yona ababelithathe kumuntu othize uthe umama sebuyele ekhaya uthi umama wafika kusikupeli nje ekhaya wazizwa ukuthi ukhathele mayekhathele wathi uthatha isithongwana ehleli engalele ehleli nje sofeni wathatha isithongwana uthi wathi mayethatha isithongwana kwangathi wayibona engathi usendlini yangenhla uhleli manje ngasendlini yangenhla kwangena izalukazi zangena izalukazi zaba yiningi zilandelana zembetha amatshalo zishaya izandla zithi isabatha liphelile la ekhaya uthi umama ngazama ukuthi ngicabanga ukuthi kwenzakalani mangabe sekuthiwa isabatha liphelile la ekhaya uthi ngathi zashaya izandla zase ziyaphuma futhi zonke zaze zaphuma ngomnyango ngazaphumze zaphuma ngegate zathi isabatha liphelile la ekhaya zonke zishaya izandla ngendlela efanayo uthi waphaphama lapho uthi lamshaya uvalo ukuthi hawu isabatha liphelile la ekhaya liqedwe yini wakhumbula ukuthi ikhona lento eyayingoplastikanyana ayinikeziwe lapha ade phuma khona ngoba egulelwa umfowethu uthi wasukuma khona lapho ekhaya moshona ezansi kunomfudlanyana uthi ngasukuma khona lapho ngathatha uthi nami ngathatha lona lelo tshalo lelo ngoba ngisazi kwenzakalani uthi ngahamba uthi waqala emlotheni waqala wakhuluma wathi ngiyaxolisa bogogo waphuma khona lapho wathatha leyo nkeshezana babemnikeze yona wayoyilahla ngale komfula ayibonga inkosi uthi kodwa khona lapho uvalo lamshaya njalo wangazi ukuthi uzokwenza njani ngaleli sabatha okuthiwa liphelile nanokuthi isabatha wayelifica likhona kandlela alifikanga naye akayazi nokuthi lalingene kanjani uma seliphela liphele ezandleni zakhe uzokwenza njani mangcwele waba nalelo valo wahamba waya kumshumayeli umshumayeli wamluleka ngendlela amluleka ngayo bazama ukwenza abakwenzayo ngaleso sikhathi okungukuthi asilazi noma isabatha lagcina libuyileni ekhaya sengathi uNkulunkulu angasikhumbula uma kuwukuthi alikaze libuye namhla ngoba isabatha liyindaba ejulile liyindaba enzima akusinto ongayithatha kalula akusikho futhi ukuthi ungazenzela ngendlela oyenzenzela ngayo la ogane khona siyacela ukuthi uNkulunkulu kube ukuthi mawukuthi mhlambe alikaze libuye namuhla ayenze yena indlela yokuthi ligcine libuya ukuze lelo sulu lomhlaba bangaphumi endaweni okuyiyona yona eqondene noNkulunkulu bangcwele wahamba ke waqhubeka komyeni ubhuti elokhu egulile ngaleso sikhathi kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ubaba angene eGibisile wathi mayengene eGibisile ubaba wathathwa wahanjiswa khona
ahanjwa wayocela esibhedlela wahanjiswa khona. Yilokhu aphila lapho, azange aphinde abe nenkinga, azange aphinde abe aphathwe lokho okwakumphethe okwakungathi impela sekufuna ukumthatha. Nanamuhla nalokhu ukhona, nabanye azange kusababikho okunyakazisekayo. Engiqonda ukusho ukuthi uShembe uphelele, uShembe uyikho konke. Thina kufuneka sibambelele futhi sazi ukuthi noma kunzima ithemba lethu alibe kuShembe. Okunye komhlaba asiphumeni kukho, uShembe unakho konke. uShembe uphethe ukuphila, uphethe yonke into. Futhi singathi singafana nale ndoda eseBhayibhelini kwakuthiwa uJobe, eyathi noma isihluphekile sekuphele yonke into, ngoba masila sinenhlupheko ezahlukahlukene, omunye uze ngokwakhe nami ngize ngokwami. Kukhona osephelelwe yithemba ongasazi ukuthi kumele enze njani, kodwa makazi ukuthi uShembe uphelele, uShembe uzomnikeza konke akufunayo ngesikhathi sakhe. Indoda yaseBhayibhelini yathi noma isihluphekile, bathi ababekhona ngaleso sikhathi abeseduze kwayo basho bathi thuka loNkulunkulu wakho bese uyafa. Kodwa yama njalo yathi ngiyamazi ngimkhonza, ngimkhonza ebubini, ngimkhonza ebunzimeni. Nathi makube njalo maNazaretha, asihlale phambi konyazi likho konke. Inkosi ibuseni kuzwini.
ebuhleni bamaNazaretha unyazi lwezulu. Amen. Ngibingelela izihlala zonke, ngibingelela abakhokheli, abayepheza, abafundisi, abavangeli, abashumayeli, nehameti yonke engcwele. Ngisukuma nami ngosibongela uba ngibe khona nasesabatheni, ngibe khona nje ngoba nase lokhu ebuhleni azange ngibekho, kodwa ngangikhona ngenhliziyo. Kodwa uNkulunkulu ngangibona ukuthi ungithandile ngoba abantwana bami uNkulunkulu ayengiphe bona bahamba beyovula baze bayovala behlezi khona. Ilokho uNkulunkulu engithi angibusisa ngakho. maNazaretha ngizengena endabeni yasekhaya kithi la ngizalwa khona, nasekhaya komama kwaNtshangase la ngizalwa khona. Uma wami wayengabatholi abantwana, bese abantwana nje bangabafana bengabatholi. Waqala ngathi udadewethu engibelamayo elokhu engabatholi abantwana babe bangabafana. Waze wabona ukuthi manje ngoba ekuganeni ke vele angitholakali kahle. Wayeganile umama ngithi kwakhumala engabatholi abantwana ekhaya komama bengamaNazaretha thina singesiwo. Wahamba uNazaretha sathola kwaNtshangase umshumayeli uNtshangase. Basahamba sayofika khona nomama nobaba. Umama wayengasahlezi kahle ekhaya ngoba ekhaya wawukuthethiswe nje uthethisela ukuthi awubathola abantwana abangabafana. Bebona sengathi wena uyazenzela kanti akawuzenzeli. Benjalo nje bamphathe nje kabi kubethi nje ukulala umzi ngoba uthola abantwana bamantombazana. Waze wahamba umama nobaba nami sahamba saya ekhaya komama siyocela umama eyobika ukuthi nanku umuze engenawo ekugubo wakhe kwaNtshangase. Sasifika lapha kuloya muzi wakwaNtshangase safica kuumuzi nje ofudumele. Imthandazo yenziwa yonke. Kunendlu nje lapha esasikhishwa ekwakuthi ngo4 sivuke siyekhona u12 u6 u9 kunalendlu nje engahlali umuntu enza umthandazo kuphela. Sasambe ke sifike sithandaze khona kuthandazwe njalo. Umama wayesebikela umalume ukuthi nakho umuzi engenawo useyakasahlezi kahle. Umalume avuke ekseni athi ngizokubona ngisho ukuthi ngenze njani. Lithe mali yoshona ilanga wayesesuka umalume wavunula wabheka esibayeni. Wafike wabika ukuthi nakho umuzi umkehle engenawo. Wasethi asingene endlini sithandaze. Sathandaza endlini qeda ubaba wasethi usehamba sebuyele emsebenzini. Wayesethi umama asambe nathi sibuyele ekhaya. Uma esasithi umalume akukwazi ukuthi ungasheshe uhambe endlini singaphendulekile kule mpendulo ebekufanele angabe uNkulunkulu usiphendulayo kuwo. Ushembe uzosiphendula kule. Wena ngempela wayesefika umalume wayeselala wavuka ekseni wathi ushembe uzomupha abantwana ukehla. Ngempela wathi mayefika ekhaya sabona umama phela ngisembona uzothenga ingane yabona elama mina.
Nangempela wathola amawele umama wayesevalile sebemvalile bathi hayi utata ngumthungo futhi akavali wavalwa wayesethola amawele emva kwami okuthiwa uMongiseni noSipho bakhona namhlanje bakhona futhi lapha abangamaNazaretha sebeganiwe bafika esibhedlela bafike bathi hayi angeke aqhubeke azali usezele kakhulu bathi asiqhubeke sinqumo umthamo ngempela waqhubeka abantu bemenza itishi yabona bethi ngaye sabathola abantwana wathi umama ngelinye ilanga wathi ngivuke lapha ekhaya nabala ekhaya engingabazi bethi bazongile izingane ngempela uthe esabheke lokho uthe hawu uthe bathi fike abantu bethi banginikeza ingane manje mina ngivalile ngeke ngisabathola abantwana ngempela kwaqhamuka omunye oyelamama wele naye ukhona la umsebenzi wenkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha siyabonga amaNazaretha uNkulunkulu abusise yabezwini mayisizeba isifulunini ayiluleke akusetshwa ke kuleli bani Oh
Thank you.